Lentombazane eneminyaka eyishumi nantathu ubudala kubikwa ukuthi yathunjwa ngesikhathi iya emzini kababekazi wayo ngoLwesibili ebusuku ngesonto eledlule iyalandisa ngesigameko esayehlela. He took me into this other room where he lives, and then he raped me like for those 2 days for like 4 times. Akuzange kuphelele lapho kwathi uma ngabe ehamba lo wayemthumbile lentombazane yakwazi ukuphunyuka nakuba kwaba into esikhashana nje. Someone grabbed me and covered me with a cloth, and then the following day I found myself in another place. I don't know, it's just a building. They sell drugs, and the women were forced to become prostitutes and all this kind of thing. Lentombazane ithina lapho yadlwengulwa izikhawu eziningi kanti oyedwa wabathumbi bayo wabe eseyidede. Bengithokile ngikhathazekile ngoba kulezi insuku izingane ziyabulawa zidlwengulwe bengakwazi nokudla. Umndeni wayo ufuna ubulungiswa. Kuboshwe owesilisa oneminyaka engama-28 ubudala. 2 other men allegedly gave her a lift, then further took her to a certain house where there were, according to the information that she gave, there were other ladies. She was further gang raped. She then somehow got away. Then that's when she returned home and related the story to the police, who investigated and detained the men. The matter is still under investigation. Amaphoyisa akholwa ukuthi baningi abasazoboshwa.